wena TK kawu. Wena kawu yini lengizwayo manje mfethu. Kawu kanti ugcine vele qhubekile ngale ndaba le yakho noRose kawu. So umbhayelile nale present yale Valentine kawu. Wena kawu ibhari wena sikhulumile ntanga. Sibale sokuthi ngibhale manje ngibhale kanjani mfethu. Ya mfethu ngicine ngimbhayelile uRose amaRose mfethu. Mahle kanjani? Azi mina le romantic shana ngama-snack nyana nje yabo. Ngizikhala kahle. Awayibhari. Kawena ayibhari. Lo mntana usazodlala ngayo. Usazodlala ngayo mntana ngoba uyamtotosa kakhulu. Sikhulumile ntanga. Yabona manje asina plan usebenzisile le mali uthengelana labo Rose ama-Rose ama-snacks for kawa kakhulu usithengele akanabazali. Hayi kawa ayinankinga wena Ungani ugrina kanje mfethu. Why mara vele? Ongabambi lesulukusa. Amara wena ngeke ubahambe wena. Hayi nasana nangazi ucabanga kanjani la ekhaya. kawa ngijwayele kawa hayi yini manje sokubona manje ngifanelana nomusa mina ntanga. Mina kawa mina nginama-type wami kawa ama-type wami kawa ngazongitshela. Awumtshele Zembe, awumtshele. Yabona ukuthi ke ungamvula ingqondo. Uzophela la. Uzomqeda uRose. Nomusa kawa, awumtshele lona dala lo kamshayeli. Dala lo washa ungakakhiphendi kawaye. Wayamthengele ama-Valentine manje, ama-Valentine manje. Umntana bekangekho umntana lo akamazi ukuthi bengenza. Awumtshele. Ibhari le. Nozembe kahle ngisasenengenela manje. Mfethu indaba zabantu abayithozi ngeke bafethu. Wangijoli vele. Ngena sibheka nje sipilile. Amene ngisibeke nje yazi ngihlanganise ngisibheke nje. Yabona manje sofuna ukuvala nje ihlazo lakho ngami noZembe. Cela ukuthi ungayingeni ke yami noZembe. You understand? Thina sikhuluma ukuthi awusebenzisanga ingqondo. Uzoqeda imali yakho, athathe imali yakho, abuyelele emakhaya, afunde umuntu wakho wamampela. Wena usumuntu kaRose, hlukana noRose, hlukana ukuthengelana noRose izinto ufuna ukudonsa. Ukusalayo uhlulekile. Azokube Zembe. Mara wena nomusa uthanda